Wenzani life Ngiphila no Mavovo. Mina nguthisha ngiyafundisa ubhizi uvula imlenze uMavovo nje unginikeza konke ngikufuna sekuphi isidingo sokuthi ngifunde. Kumanje ade sokwenza i-test naye ngamthola ukuthi unenkinga yakhe. Yiphi inkinga? Yazi kahle ukuthi uzokhula udla amaphilisi ntombazana. Akunankinga phela nalokho. Makumele sigwinye sokwinya. As long na uzogwinya shithi. Manje ucabanga ukwenzani? Ucabanga ukwenzani sigogwani? Ucabanga ukwenzani? Uyokukani? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza la ngaMandlezulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisi wami ela eceleni kwami ukhomba kona lokho ukuthi ikhona lento angekho right ngayo kahle ngomuntu aspecial enhlizweni yakhe and esizoyizwa kungesikhathi singakanani. So ke asike simuzwe ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Sawubona siStufuza uyaphila? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Umabalo ngihleli naye? uMadangazeli igama lami uSenamile Dangazela. Oh okay, ubuye kuphi ukuhlala? Ngibuye eMandeni. Kuyilapho ukhulela khona vele? Yebo ngikhulela eMandeni emakhaya nje ngakhula khona ngafunda ezikoleni zakhona ema-primary ngaye high school yakhona ngagcina ke sengizoqedela ukufunda ifundo zami la eUnisa. Oh okay. eThekwini yebo. So we graduate. Ngigraduate impela. Ngiyakuthanda lokho ukuthi kuqhame ukuthi we graduate. Yebo ngigraduate. So ngicela ungicacisele ukuthi uhlangane kuphi nomuntu wakho kwakuwumuphi unyaka and naniphathane kanjani i-relationship yenu isasanda kuqala. Okay, umuntu wami ngihlangane naye emakhaya eMandeni. Khona umcimbi ayifikele kuwona. Masihlangana sekuyisikhathi nje impela, sekuyisikhathi impela sihlangene naye. Okay, sithe masihlangana naye sathandana impela nje saphusha kwaba isikhathi eside. Then yena wabuya ke wathola umsebenzi ngala eThekwini. Okay. Mina wena usele eMandeni. Ngasale eMandeni sisi ngoba ngiyafundisa ngale Mandeni. Okay. Ngasale eMandeni ngaba uthisha ngafundisa. Mhlambe ngabe usele eMandeni ukhona umntwana wenu noma uselele nje uyi-one? Ngalenkathi ngisale eMandeni umntwana ubesemncane. Ubesezela umntwana yebo ubesezela umntwana kodwa ubesemncane ngaleso sikhathi. Yebo ubesemncane ngoba ubeyohlanganisa u3 years. Okay. Yebo. So ngasala ke mina ngagada umuzi ngale ngoba sinomuzi emakhaya eMandeni. Ngasala mina ngagada umuzi ngisebenza futhi eMandeni ngiyafundisa kwesinye sezikole khona le eMandeni. Umkhonyana wabuya ke wazosebenza la eThekwini. Okay. Yebo bese sibonane ngokuthi ke ngize ke ngimvakashele noma naye ke ngamaholidi ahamba yengalini ekhaya. Okay. Yebo sisi. Beniphethene kanjani? Mhlambe ngabe iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona nobabili kubudlelwane benu? Stufuza ngifuna ukuqamba amanga. Uyabona uma uzwa ngomkhonyana kuthiwa wondla zondle ngisho umamezala. Awu kodwa Nkosi yami asuka amadoda. Indoda. Afundise ngisho izingane ezingilamayo mina. Uyabona ukuthi ngempela kusokumkhonyana lo. Ikhaya belibhekelela. Uyabona nje mangimtshela ukuthi no namhlanje umaka nalutho ubevedane nje agcome kubonakala ngithi ngiyabona nje efonini siyangena imali qinqi sengiyahamba sengokwenza into ethile besiphethene nje kahle ngalendlela le kwahamba ke emhlabeni kwenzeka izimanga mhlambe ngalesi sikhathi kade uhlangana naye ubaba ubekhona omunye umuntu akutshengisa yena ukuthi okay ngihlangana nawe nje ukhona omunye umuntu engibambisene naye noma mhlambe wafika kuwena ewumuntu osingle? Yebo ngasho ukuthi ngekathi efika kumele khona usisi wayithandana naye. Wahamba wona Stufuza bahamba kwaphela ke ngoba wona wayesesho ukuthi hayi uthando seliyaphila kodwa kanangane naye. Umuntu aqala ukuthola kumina izingane mina. Wena ngalesi sikhathi kefika kuwena bewusingle? Mina ngalekathi efika kumina bengisingile mina ngenkathi efika mina ngoba sekusenesikhathi impela sithandana naye. Okay. Yebo sisi. Yini ke le eyenza ukuthi namhlanje uthola ithuba lokuthi okay ake ngivashela uStufuza ngiyokhipha okusenhlizweni and ngilandelele lento le engekho right ngayo ngifuna ukuthi ngazi ukuthi yini le eseyenza manje entsha engayazi mina kade engayenzi? Okay Stufuza angiqali umkhonyana wami ngiyamthanda kakhulu. Umkhonyana wami bengimthanda kakhulu. Angazi ngibeke kanjani. Umkhonyana wami ube yinto yonke kumina. Manje indaba iqala lana Stufuza. Umkhonyana wami akasenzi njengakuqala. Ngiyaqala manje ngiyabona ushintsho. Hawu. Umkhonyana mase ngimfonela ngo12 ebusuku ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngithi kwenye ikathi ngaba after 12 kuba khona ama minute. Besihlale nje sifonelana kanjalo ngisho ngama minute so ukhuluma mhlambe liphele i-hour ngama minute. Khonyana ngimfonele hawu ngelinye ilanga uyazi avedana ngiphendula thina Stufuza uthini wesisilalela ungathi ngoba wena
ubhekile uvukile ebusuku busuyitshethi sonke sibhekile. Sonke sibhekile, yes. Ungathi wena ngoba nakho ungalele busuyitshethi sonke asilele. Ngithi hawu useqalene nokukhuluma nami kanjena. Umkhwela ngoba phela njalo siyafonelana ebusuku bengenankinga. Angenankinga. Manje useqala sengiphendula kabuhlungu nje mangikhuluma naye ngidideke ngithi hayibo kwenzakalani ngempela? Yini? Hayi ke noma kuthiwa nje ngiyamfonela nje ngisho phakathi nezinsuku unjani baba abe umuntu obusy umuntu okhathele uyasebenza yena ngapha kombilo ukhathele ubuye ukhathele umatasa hawu ekhaya usafika nje lokuthi uzobona izingane hayi ngizofika angafiki hawu kule weekend yokuphela kwenyanga hayi ngizovedane nginithumelela imali angafiki wena unginaki kwenye inkathi usukunaki inini manje lapha avedane nje asusuchuka usitufuza engalwazi uchuku njalo vedane lisuke esithubeni ngithi kanti ngempela amadoda afunani. Indaba mesaqhubeka situfuza. Ubona ngibhalela iBlack Life hayi ukuthi ngoba mhlawumbe ngiphambene ekhanda noma ngihlanye. Yes. Hayi ke ngelinye ilanga angithi ngiyangifika phela la emqashweni wakhe lapha aqashe khona. Ngiyafika eThekwini emqashweni. Mangifika angithi benginokhiye wami. Yes. Ngiyafika usekhiya ngenye ingidi ukhiye wami awusekho. Akasakhi ngokhiye ebenginawo mina. Usoshintshile ukhiye. Hawu ngifone baba wakhe kanti wenze njani hayi lalela ke ngawushintsha ukhiye kwagqekezwa ngashintsha ukhiye manje nje boshintsha ukhiye ke manje mina awusangitshela ingani phela ngoba uyazi ukuthi bengine spec sami hayi ke wena awusho ngani mawuzofika usuvedane ufike nje noma kanjani ngiyamtshela ukuthi lalela ke fanele usho uzofika kumuntu wakho bengasho sekushintshana manje makuthiwa sengizofika manje sekumele ngireport since when okay siqhubeke ke izikhathi hawu ngihletshelwe omunye usisi athi nje next door ngimthethe hayibo baba umntanami ikhamba kanjani la avedana ngitshela ukuthi hayibo lalela ngutshele kodwa ungayiphathi futhi ungalisho negama lami futhi angicabanga nokulisha igama lakhe lo sisi because amakhelwane phela babona yonke into angitshela athi nje sisi ngendlela olunge ngayo madangazela ngendlela olunge ngayo ngiyakwazi ubaba wengane yakho nje useyajula hawu kwahleni bo kunosisi nje ophithizela la ungena uyaphuma uyaphithizela la hayibo kwahleni bo yebo cabanga lo muntu kathethe ngisho imoto yami ayiboleka athi nje awungiboleka imoto yakho ngifuna ukuhamba ngangimnikeze isitufuza le moto yami ngathi uyayithatha aphinde futhi kwenye inkathi mayizela eThekwini aphinde agibeze yena lo sisi uyangitshela lo sisi uthi akanabo sisi abaningi khona nje lesikeqeqeqe agijima naso la imali isikeqeqeqe sesihlala la endlini yini noma mhlambe sifika ngokuvakasha ingathi isikeqeqeqe siyafika sispend isikhathi la nangama weekend kodwa nje ngama weekend asipheli okay makwama weekend asipheli siyafika nje la siyangena siyaphuma angiunderstand ukuthi kwenzakala so ngibonile ukuthi no angithole usisi lo makhelwane wangitholela inamba yakhe isitufuza inamba yakhe lo sisi uyezwa ngathola inamba yakhe lo sisi ngoba mina kunzima ukuthi ngimfonele uzophika so ngase ngithi othi ngize kwiBlack Life iBlack Life ikingisize ikingitholele lo mahosha ekezochaza kabanzi ukuthi ngempela indoda ayimtshela ngithi nomfazi na so le number sinikezeni iyona lo ethola ngalo sisi wamakhelwane iyona inamba engithole ngosisi wamakhelwane wathi nje ngizoyithola le ntombazana imake ubaba wasekhaya unjani ulaka umuntu onjani nje umuntu right yabona ube umuntu ounderstandayo izinto umkhize ube right impela umkhize umalume umkhize impela mina ngizalwa mamkhize igama lakhe nje uThemba Mkhize ngifunje nokulifihla uThemba owakamkhize ubelunga engalendlela emangalisayo manje njoba sekukhona njoba ngisho nje sitofuza ukuthi sencenje kwafika lento sizashintsha izinto what if usisi mangise simbiza athi yes vele ngiyathandana nobaba Mkhize and angiziboni mina ngihlukana naye uzobuswenza njani uzofisa ukuphuma kwi relationship yakho nobaba Mkhize osube naye isikhathi eside ninabantwana noma uzothi hayi nami ngikhona la ngindawo Situfuza angazi ngizothina usisimane imbiza yazi ngisaphelelwa amandla mawukuthi ngempela ngigcinene imtholile makuyena ngempela simtholile ukhona njengamanje la studio so ngiyacela ukuthi wehlisa umoya ukuze ngizokwazi ukuthi ngimlande mase eyeza la azokhona ukuthi azichazele yena self uzokwazi ukunderstanda nemibuzo nje eminingi ongasifisa umbuzo yona umbuzo umbona ubuso nobuso so ngingamlanda cela umlande sisi ngiyabonga cela silandela yena mnumzana
Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba usisi evumile ukuthi sijoyine, nginethemba mina elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esifisa ukuthi singambuza yona. So-ke asize ukuthi ingabe iqiniso lizokwazi na ukuthi liphume. Sawubona kunjani? Yebo sawubona sisi. Alright. Ngiyaphila njani? Mama lehle naye. Unolwazi Magwaza. Magwaza, unjinji. Yes. Ubuye kuphi ukuhlala? Inanda Amatiwe. Ukhulele khona vele? Yes, la ngazalelwa khona nje. Oh, okay. So ngicela ungicacisele uyamazi sisi ohleli eduze kwami? Ngiyakubuza nje umbona. Ngiyaqala nje nokumbona. Awumfanisi indawo nje. Nanokuthi ngizothini. Angimazi. Usobathi ngiyaqala. Oh, okay. So ungibhalelile kwishow ethi umfunani umuntu wami ngesimanga sokuthi ikhona into angase understand ngoperson athandana naye. So uyasola ukuthi ingazuthi wena uzokwazi ukuthi umphendule imibuzo angase abe nayo. So ngiyakucela ukuthi ube nesineke nesikhathi sakho umnikeze ithuba lokuthi akhulumisane nawe akubuze nomuphi umbuzo and ngiyakucela ukuthi ukwazi ukuthi umphendule ngoqiniso. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Sifuza ngaze ngiqaleke ngoba iyangithusa indaba engibone yona. Mina ngilindele ingangara engangami. Manje ngiyaxakeka mangibona leli tsheketshe phambi kwami ukuthi kahle kahle umkhizi ikhanda lakhe liyaduma ngempela noma ikhanda lakhe limisa kanjani ukuthi ngempela ubeyifuna lento phambi kwami ngiyiboni kahle ngempela ukuthi yini le. Sifuza ukuthi uthangiqale ngithini kulento ngoba njengamanje kuvedela ukuthi angisukume ngiyitshinge leminyaka. Mekuthi khona imibuzo nayo. Ngicela ukuthi ukwazi umbuze yona. Mhlambe uzokhona ukuthi akucacisele kahle kahle. Cause le number osinikeze yona ingenile sakhulumisana naye. And uye umuntu esike samthola ngesimanga sokuthi uwo osinikezile inamba. So mhlambe unazo ongenze ukuthi unazo impendulo zemibuzo yonke ungakazi ukuthi ukhona ukuthi umbuze yona. Ngiyacela ube nesineke nje ukwazi ukuthi ukhulumisane naye cause nangu la. Ngivele ngashisela. Ubulindele umuntu omdalana? Ngilindele mina umama omdala. Okay. Ngoba phela indoda ikhulile. Manje ngiyamangala mangibona lento phambi kwami ukuthi angazi ngizoyiqala ngithini. Eish. Manje wena nje ubuthandana ke no sugar daddy ungaka. Umncane kangaka. Yeah. Akakutshelanga ukuthi unomfazi ushadile. Yazi ngiyadideka. Kusadidekele kwaqala ukuthi khuluma ngani ngobani. Uthe ubaba ubani Sibongo? Ngikutshelile ngathi Sifuza ncisa ukukhuluma kwena kanje ngoba ngiyavukela ushukela. Ngiyacela bandla ukuthi ukhona ukuthi wehlise umoya. Uthe ubaba ubani Sibongo? Sifuza ubaba umkhizi igama lakhe uThemba. Themba. Ukhona umuntu omaziyo wakamkhize ogama lakhe elinguThemba? Yebo ukhona. Uyini nawo? Umuntu wami. Person wakho? Isithandwa sami. Oh. Yeah. Mhlambe ukushiya ngeminyaka engakanani? Angibuzi kabi ngicela ngangithathi kabi ngiyacela. I'm 24 years. You 24? Yeah, una 40. Which means mhlambe Sifuza ufunda nini lo muntu? Esikoleni wafunda mhla kabani? Ayibo kahle bo. Ufunda nini? Umuntu othandana nekhehle na 40 ena 24. Bapho size bakhe. Kuno size emhlabeni? Baphi osize bakho uzosukele ikhehla elina 24 ntombazana. Imake gogo. Masilungise iphutha. Amadoda amancane ngeke nje uzongitshela ukuthi uswala khona uze la uzongiveza kuma camera uzongikhulumela entombazana nokuqala. Ayazala koKing Edward. Ungangitshela ukuthi amadoda amancane entombazana. Mancane sengishilo ngoba vela kukho ozokwenza ngiyaqhubeka nje amadoda amancane. Ma ukuthi usho lo Themba Mkhize umavovo wami. Hey. Themba seshimuntu oyedwa. Ekwenza umata wakhe sesasulela kweninyawo. Mina ngiyakutshela ke le ndoda isulela Shuthe ngilo mata ke umshibilikisa kamnandi. Usulela kuwe Ngwaphela nakha kukhangenzeli khona. Mina ngumfazi womuntu sishadile. Muphi umuntu? Umkhize ngiyakutshela ukuthi umkhize umfazi wedlozi wakushiyelani mekuthi umfazi wakhe. Lalela ngishadile nendoda yami sisi. Ngiyakutshela ukuthi awuphume uhambe kosize bakho. Ungabe baphosazi bakho ufunda nabo esikoleni. Baphi wena wafunda nabo? Umkhize ukhona indoda yakho. Mina khona isikole wake wayekhona esikoleni. Ngakho lungozi umnyango wesikole sisi. Hayibo ngiyawazi mina umnyango wesikole. Kabi ke nje. Ngoba ngathiwa ngiyaqala ngiyachazela ngaphela usuku. Uyazi lo muntu uneyingane? Ngiyayazi khona. Mhlambe nawe sewakushula nje. Uhushubula ba? Kosize bakho.
ukwazi kwakho nawe lokho Hlambi. Yeah. Ngoba lingenzela yonke into. Ziphi insize zakho ngiyabuza ukuthi bapho obhuti abangangako. Bapho obhuti abangangako uzofuna usukela amakhehle. Mina ngifuna ukungcolisa izandla zami ngoba uma ngibuka lapha ngomfethu ethi angoshela amasimini wathi. Manje ucabanga ungenza njani mawuthi awufuna ukungcolisa izandla zakho? Uzama ukuthini nje? Angifuni ukungcolisa izandla zami ngawo. Mina ngifuna ukwazi ukuthi uyifunani indoda yami ntombazana. Uyifuna ungitshelile usisi ohlala lapha kwamakhelwane wakho engeke ngize ngisho igama. Yena muphi usisi? Ngeke ngize ngitshela igama lakho uthi ubani. Hayibo kahle. Okay, utheme ekutshela njengomfazi. Ngisho ubheka ingane zayo ekhaya. Uthe angibheka ngathi ngisho inamba yakho. Wena ucabanga inamba yakho ngiyithathe. Angihlangani nokuthi ithathephi. Angihlangani nokuthi ithathephi. Ubhizi namadoda abantu. Yabona mangihappy, yabona mangihappy empilweni. Anginaki indaba zabanye abantu. Osayizi bakho babhizi bayafunda e-university. Ntanga bami phela, ontanga bami kuthanda kwabo nabo future yabo. Nami lokho engikwenza impilo yami. Wena wenzani elifini? Wenzani elifini? Ngiphila noMavovo. Mina nguthisha ngiyafundiswa nobhizi. Uvula imlenze uvula. uMavovo nje unginikeza konke engikufuna sekuphi isidingo sokuthi ngifunde. Kuma nje ade sokwenza i-test naye ngamthola ukuthi unenkinga yakhe. Yiphi inkinga? Yazi kahle ukuthi uzokhula udla amaphilisi ntombazana. Akunankinga phela nalokho. Makumele sigwinye sokugwinya. As long now uzogwinya shithi. Manje ucabanga ukwenzani? Ucabanga ukwenzani sigogwami? Ucabanga ukwenzani? Yokhukani. Yokhukani. Ngeke. Udla amadoda abantu. Ngicela ungiyeke wena. Kwandodani lento yakho? Kwandodani lento yakho? What do you mean kwandoda yini kwalento yakho? What do you mean? What do you mean kwandoda yini kwalento yakho? Wena bitch. Uyifuna indoda yami. Iyona imali le ndoda lentona iyona lo ibiza ukuthi indoda yakho. Uqonda ukuthini? Unesibindi umphelo Uqonda ukuthini mawuthi kwandoda yini? Kwandoda leyanto. Phela mina ngidlela imali lapha. Ngiyazazi ukuthi ngizeleni kuyona. Ngeke ngivele ngisoleke nje umdala nje. Imali. Kabi, ayikho into engayitholi. Ukuze mekuthiwa umuntu esifazane unayo yonke. Umuntu wakho ne? Mina ngithanda yena kwamanje, ngisezwa yena, ngiphila yena nje. Myekeni uzokwenzani? Uzokwenzani? Yewena, ufuna indoda yami. Ngifuna endodeni sizela ipipi. Ikuphi okuyisizela emadodeni? Ufuna indoda yami. Sizela ipipi. Ngifuna ipipi. Njengoba usugugile usunje, osayizi bakho bakushiyile. Bashilo osayizi bakho. Ukhona nje umkhizi. Ukhona nje uMavovo. Kunesikhathi singananda niyo. Ulibambe lingashoni. Imela awuzela uthanda uzela ukuthi ukwenzela izinto. Ngiyamthanda nje uMavovo wami. Ulibambe. Oh, uyamthanda ne? Yeah, ngiyamthanda. Ukhona umuntu uthanda naye? No, akekho ngaphandle kwakhe. Ebekhona uthe uzela ukuthi ukwenzela ini? Osayizi bakho bengimthanda, yes, it's fine. What happened? So kwahamba isikhathi yabona bese ngimthandela ngenzela khona yabo. Oh, okay. Yeah, because ukuhlukana kwami nomuntu wami osayizi angangalalela isitufuza qhathi akeze la kumina. Kwakuyikhona ukuthi akeze la kumina. Yabona umuntu wami shise kwahlukana osize sekunezinto esingasazizwa kahle yebo. So uMavovo nje ngabona kuyena umuntu engibone ngaphila naye. uMavovo aphelelwe imali shuthi ine relationship yenu iyaqashwa. Obviously Mbuza Stifuza. imali iqinisa uyamondla unqena ukusebenza. Osayizi bakho basebenza ntombazana. Wena ubhizi uhleli. Awufunda mina wena uhlangana nempilo yami. Osayizi bakho baseyikoleni bayafunda. Bayafunda osayizi bakho. Abafunde uhlangana nempilo yami wena. So uMavovo kuye baxoxa ngezinto ezicishe zincike kulobolo ngezinto ezicishe zincike kokuthumela omalume bayekhaya. Yeah, wake wakhuluma lokho. Enwavuma. No, ngaze ngavuma. Yeah. Ngesimanga sini. Yabo uMavovo wake wangichazela before ukuthi umfazi. Isithandwa sami phela ngizobiza noma ngayiphi indlela futhi umbiza ngayo. uMavovo wami bitch. Wake wangichazela before ukuthi unomfazi, so wangitshela istory sakho ukuthi bahlukaniswa yini. Wahlala ekwakutshela unomfazi. Wathi uMavovo bahlukana. Yes. Bahlukana naye nize ngazi ukuthi kunengane akashongo ukuthi bahlukana nini ngifuna ngokwanda ngoba basebexabene nomfazi wakhe anoma emchithela yini mefikile ngamniki kahle ubaba melambile ezinye izinto nje ayithola angaze ngimchithela Stifuza wangithola lo muntu wangithola mina ngiswakwaZulu Stifuza ngiyahlolwa kade ngiyintombi ngafikela kuyena nje njengoba ngikutshelile waseqalisa ngaze ngilale nendoda uyena indoda yami yokuqala engalala naye usuka le kaZulu uzokwehlisa stress sakho lethu angizokwehlisa isathi kunikela ntombazana uyangeza ukuthi ngithini lalela mangisuke ngizela ethi ngisuke ngizendodeni yami ngisuke ngizendodeni yami yakho mayikuwena nami yami ayikho ubona ukuthi usunjani yabona ke nehlala naye engithola noma ngabe nini mangifuna uyithola ngoba kunini mawuyifuna kanjani noma ngabe nini uzimisela ukuthi uhlezi uNomavovo njalo uzimisela sizobona yini ngisazoba naye noma usuwazi usunonkosikazi yes uzimisela ukuthi uhlukane noMavovo Stifuza kuphelile ngiyambonga
Oh, so right. Angisamdingi sengi-right. Bese kuphi isidingo sokuthi ubhalele lana ukuthi Abaqhubeke usu-right ngoba ngayo? sengi-right. Kodwa ngiyazi ukuthi uMavovo usazobuya ezoguqa ngamadola akhe esitufuza kumina. Ngisuka kude kabi naye. Azoncenga ne. Azoncenga. Uyabona usadlala la. Usadlala la. Ngiyakutshela Situfuza usadlala Umisela ngokumzalela uMavovo. Usajoka. Ngiseke ngaba nengane naye kwawukuthi okwenzeka yahamba emhlabeni. Askis. Yeah, ayizange. Bese seswini. Yeah. Niyena ke. Maybe 4 months ngikhulelwe. So are you willing ukuthi futhi kuphinde Okwamanje right? right. Mawuqhubeka kuzophinda. Mawuqhubeka kuzophinda. Phela mangimithile futhi Mawuqhubeka kuzophinda. uyoziyeka. Uzofika ko-40 njengami uyozuyeka. Uyozube 40 years old lokhu try. Qhubeka. Uzolokhu ufika uzozube isikogwana ngiyakutshela. Njengoba nawe uyisona. Uyozufike kuleyo size oyimini ngiyakutshela wena. Thandana namakhehla. Bekhona osize bakho. Bakhathelo. Udla wena noma udla mina? Bakhathelo osize bakho. Udla wena noma udla mina? Izinto zakho sesikoleni yabo njengamanje se-university iphuma nama-degree. Wena phela ayifunde nabo isikhathi sala namakhehla. Yabona nami Uvala umlomo wakho. Ngathi umlomo wakho. Ngiyacela ukuthi uphume naye. Ngiyacela ukuthi uphume naye. Yini wena lefuna ukungishaya? Doti munlo. Hamba silambi. Uyalamba. Hamba. Kodwa amadoda abantu. Mbukele lapha ekhaya. Angazi noma ubaba uMavovo uzovuma ukuthi ashoyene kwenye yama shows. Khona uzokhona usasichazele angazi. Meke ukuthi uzokhona na kanjani ngiyekuthembisa ukuthi part 2 uzoba khona. Angazi ke noma bathana nempela noma mhlawumbe indlela afuna ukumbasela ngayo. Angazi cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.